Umama kaSifiso Ncwane owayedume kakhulu ngomculo wegospel ukhala ngehlazo elenziwe ngu-Ayanda Ncwane ongunkosikazi kaSifiso ngokuthi uhlela inkonzo yesikhumbuzo kaSifiso Ncwane ehambisana nokuvulwa kwetshe lethuna lakhe uSifiso engawazisanga umndeni. Lo mcimbi wenziwe ngesonto eWestville eThekwini akamenyanga unina kaSifiso nezingane zakwabo. Unkosazana kaSifiso noma unkosikazi kaSifiso uwenze nezingane zakhe ezimbili zabafana wamemosas wayabahlukene. Unina kaSifiso Ncwane uthe-ke abamenywanga sidala uthi lo mcimbi owenziwe ngu-Ayanda yena ufanisa nedili kaMkhipheni ngoba-ke ayikho nempepho eshiswe emsamo ngalo mcimbi. Uthi-ke basazozenzela owabo umcimbi wokukhumbula uNcwane yena unina nezingane zakwabo uSifiso. Uthi-ke imbangela yokungabizwa kwakhe kuzona zonke izinto ezithinta ingane yakhe ngokuthi-ke wakhweshina ukufa kaSifiso noma ukufa kaSifiso wayefuna incwadi-ke kadokotela echazayo ukuthi uSifiso ufe kanjani ekuhlolweni kwesidumbu. Uthi leyo ncwadi akazange ayithole kuze kube manje. Ukhala ngokufa kwengane yakhe ukuthi-ke kwakushayisa-ke amakhala. Uma kancane-ke noma-ke uma kaNcwane wayekhala-ke ngokuthi umlomo kaNcwane eseshonile wawugcwele-ke izilonda, ulimi-ke lumnyama engathi-ke ubekhumiswa-ke umuthi. Kuzokhumbuleka ukuthi-ke nesidumbu sikaSifiso unina wasibona-ke ngenkani engavumi-ke unkosikazi wakhe.